Nakhona loya mfana loyana osefake ijakhethi ya-Celebrity-ke uya ngasemotweni yakhe. Cha nje loya muntu waba nebhadi yazi, wafela into engekho. Yazi uma ufela into engekho. Hhayi Nkosi yami, waba nebhadi shame. U-Celebrity-ke a-frame u-K_B, ahambe aye laphaya ka-Mr Tiger, ayontshintsha ama-laptops akhe, ahambe ayowabeka endlini ka-K_B na, bese efonela amaphoyisa ewanikeza i-tip off. Abone isithombe sama wengane yakhe cabanga no-K_B odongeni. Asikhiphe kuvedane iqatha-ke lo munye u-half we-necklace. Kusho ukuthini lokho? He's got the whole thing. He's got the whole necklace. Isikuyena yonke isihlangene ngoba uyakhumbula ukuthi beno-half nalo munye ono-half. Manje usesendlini yakhe wathola lo munye u-half. U-K_B bandla aboshwe. Bayam-interrogate-a-ke lapha, bam-interrogate.